أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ngicela Allah abusise ukufunda kwezwi lakhe. Uma kukhona lapho engenze khona amaphutha, Allah bese eyangithethelela ngoba ngiyisidalwa sakhe, kufanele ngenze amaphutha. Allah kuphela ongalenzi iphutha. Ngicela ke Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Lapha Allah uyasixwayisa kakhulu thina esikholwayo. Yonke lento le ezokhulunywa ngayo la ama-Muslims ayayenza. Yingakho Allah ethi onina enikholwayo ngoba nama-Muslims ayayenza. Kuba ama-Muslims abengayenzi, Allah ubizothi ya eyuwannas, a-address isintu sonke. Ngoba isintu sonke isintu siyayenza lento. Kodwa la Allah specific uthi ngikhuluma namakholwa. Ya ayyuhalladhina amanu, onina enikholwayo, oma-Muslims, omasulumane, onina enikholwayo. Innamal khamru wal maisir, Allahu akbar. Ngempela utshwala nokubhejelana nokugembula. Ngempela utshwala nokubhejelana ngemali okugembula. Wal ansabu wal azlam, nezithixo nemicimisholo yokwehlukanisa. Nalabantu enibahlabelayo, ukuhlabela amadlozi, ukuhlabela inyanga, ukuhlabela ithwalo, ini yonke leyo nto leyo. Okay? Nokwenza indaba zabo rafuli nani yonke lento leni eniyenzayo, abomakopi dice, amadayisi, yonke lento leni eniyenzayo, yokugembula amagame lapha ko Gold Reef City, kobuphuthatswana, ko Sun City, niyogembula. Allah uthi yonke leyo nto leyo eniyenzayo. Allahu akbar. Rijsum min amali shaitan, izenzo ezingcolile eziphuma kuSathane. Izenzo ezingcolile elizifundiswa uSathane. Zonke lento lezo Allah anibalela zona. Izenzo ezingcolile, ukuphuza utshwala, ukugembula, ukuhlabela amadlozi, ukuhlabela ithombe, ukuhlabela ithwalo, ukwenza yonke lemsangane eniyenzayo, nihambe niyohlaba izinto niyoyilahlela emfuleni, nithi ni-aphisa nijabulisa abakini abangasekho. Allah uthi yonke leyo msangano leyo imisebenzi eniyifundiswe uyihlo, eniyifundiswe uSathane. Nawe wena Muslim owenza lezi zinto lezo Allah akhuluma ngazo, angeke Allah athi ya ayyuhalladhina amanu ukuthi anizenzi. Allah unitshela kanje ngoba uyazi ukuthi kwanina nithi ningamakholwa nje, ningamakholwa mbumbulu, niyazenza lezi zinto. Yingakho Allah e-addressa nina ama-Muslims. Niyazenza lezi zinto. Hamba imisamo, nakhuluma lapha emsamo. Kini bayakhuluma lapha emsamo, bakhuluma namadlozi. Nawe ukhona uthwele itopu ufake nekurdu uhleli khona lapha yana endumbeni yakini emsamo. Kodwa uzibiza ngeMuslim. Allah uthi ziyekele lezi zinto lezo. Uyimuslim kodwa udla utshwala, kodwa uyimuslim. Uyimuslim uyahlaba, uhlabela amadlozi, ufake iphandla, ezandleni uyayifihla, kodwa utshela abantu ukuthi wena uyimuslim. Allah uthi yonke leyo nto leyo ifundiswa uyihlo Sathane. Imisebenzi kaSathane yonke leyo nto leyo. Okay? Fajtanibuhu, ziyekeleni lezo zinto lezo, hambelani kude nalezo zinto lezo, la'allakum tuflihun, ukuze nibe abantu abaphumelele empilweni. Ziyekeleni lezo zinto lezo, hambelani kude nazo, ukuze nibe abantu abaphumelele kuphi empilweni. Innama yuridu shaitan ay yuqi' bainakum al-adawata wal-baghdha. Allahu akbar. Uthi Allah ngokungangabazeki, there's no doubt
akungabazeki ukuthi usathane unenzisa zonke lezi zinto lezi anenzisa zona ngoba injongo yakhe ukutshala ubutha nenzondo phakathi kwenu. Umdali wakho uyakutshela ukuthi wena ophuza utshwala, wena ogembulayo, wena ohlabela amadlozi, yonke lento le usathana kwenzisa yona, inhloso yakhe, injongo yakhe ukuthi kungabi nozwano, ukukhanda inzondo nobutha phakathi kwenu, nestress, nedepression, nokuthi ungakhululeki, uhlala ukhathazekile ngaso sonke isikhathi. Sathane ingake kwenzisa lezo zinto lezo. Kusho umdali wakhe, akusho kaMbatha umntwana. Subhanallah. Fil khamri wal maisir, etshwaleni nakugambling, etshwaleni nakugambling, wayasuddakum an dhikrillah, noma kanjani mangabe uphuza utshwala ugembula, usathane uzokwenza sure ukuthi wena uyakhohlwa umdali wakho. Uzokwenza sure usathane ukuthi uyakhohlwa umdali wakho. Kuduma utshwala la ekhanda lakho, kuduma ukugembula, okwenza sure usathane. Kuduma ukuhlaba, uhlabela amadlozi, kuduma ukuyodlala amadayisi, kuduma ukuyodlala ikopi dice, kuduma ukuyodlala utrikati, kuduma ukuyodlala umchina. Uyakhohlwa umdali wakho. Wani sola, ukhohlwa ngisho nawe ukuthandaza. Ubudlelwano kuwe nomdali wakho buyanqamuka. Yile nto le usathana ayifunayo. That's why uthola sekunama Muslims, igama ukuthi Muslim, izenzo zakhe mawuthi yambheka wenza yonke lento le Allah ebalile la. Kodwa maye kubona, assalamu alaikum sheikh, assalamu alaikum sheikh, ngathi wenzela wena ifavor ngokuthi abe Muslim. Allah uthambela kude nalezo zinto lezo, otherwise ngeke uphunyuke la ogibeni lolo libekele usathana. Utshwala, igambling, ukuhlabela amadlozi, ugibe lolo usathana libekela abantu, unoqhaka awubekela abantu ababamba ngawo, ukuze wena uhambele kude nomdali, ukhohlwe umdali wakho. Khohlwa nawe ukuthi nangelinye inyanga uzofa. Uyakhohlwa lokho, ubona ngoba sekwenzeka. Abanye bafa bedakiwe angaziboni nokuthi ufe kanjani. Fahal antum muntahun, Allah uyabuza. Allah uyakubuza straight ukuthi njengoba sengikutshelile lento engikutshele yona, angeke nipheze na? Angeke uyiyeke lento sengikutshelile mina mdali wakho? Ngeke nje uyiyeke lento leyo. Sengikutshelile so uyazi, ngeke yini uyiyeke? Allah uyakubuza. So bafowethu nodade wethu, ninenzaziyo ukuthi niphuza utshwala, ninenzaziyo ukuthi niyagembula, ninenzaziyo ukuthi nihlabela amadlozi, zinyanga, zangoma, mathwasa, nonke ninenzaziyo ukuthi nihlabela amadlozi. Umdali uthi lento le niyenzayo iba ngubutha nenzondo nestress, ukuthi ungaphili kamnandi. Kukuwe ukuthi wena uthini ngalokho. Akekho umuntu ofostiwe. Allah uthi yeke kodwa akakufosti. Uzoyiyeka wena ngoba uthanda. Uyakhetha. Indlela zimbili, Hizbullahi wa Hizbu Shaitan. Iphathi ka Allah, iqembu lika Allah noma iqembu lika Satan. Uyakhetha ke wena ukuthi ke ulandela liphi. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.